kwenze intombazana with 20,000 yathi ungalala nawe le mali yakho ngadela imali ingekakudla ngoba impilo kungcwele iphilwa noma babi kodwa abantu ekuseni yathi ngoba sophoyisi ongabona u20,000 usasa longinikeza noma imapha amatafula uma nje uzongcola awuthi ababili abathathu uthi kuphilwa noma oh Jesus Christ sathi noma Jesus awuthi noma awuthi jubaleshemini awuthi jubaleshemini ngezo basokhululwa la kunetipitisa uzumhlaba ngoba ngitshela nabangekho la abazobona epipiti impilo ungwele impilo noma oh Jesus usasa naye ulethela awalethelwanga amadumbe balethela ukudla uthobhlasa usasa naye ulethela ubest hlula ubest uthi manje ukudla Nicola Basalwane, libuyile igibhita lakho, lishama message, please call I miss you. Uyisi yami yanyakaza, usithi impilo kungcwele, impilo noma. Awuthi uzokwenza njani ngoba lena ongubhayo, uyabalekwa, nawe uJosefa, wazwashiya ibhanti, wabaleka, alesithi uyabalekwa. Simile nje ngoba kuyabalekwa, sisazobaleka. Sasa nakale ndaba yokungashada, uletha amatafula khona, kuyabalekwa. Awutshela babuletha kuyabalekwa. Jesus Christ. Oh my God. Oh God. Uthi mayibamba uJosefa lo wesifazane uthi akho umuntu namhlanje. Ungakhohlwa uJosefa akalinganga isalukazi. Amakhosi akahambe eshele emfuleni. Alethela wonke amatshitshi endawo. uJosefa wayenqaba ubest. Shabani khona. Wayenqaba into nje. Phela amakhosi akathathi noma yini. Kunethwa zonke intombi zendawo. Masisi inkosi sifunda lo. Njengasemkhosi nomhlaba. Uma uJosefa elingwa, wayelingwa ubest. uJosefa sengathi uthi mangethukule. Uzoba njani? Hey baleka! Kwathi nithi baleka! Baleka! Oh Jesus. Amen. Ngoba uthi awushadile uthi uzohlula izinkaluko ebushini bakho. Akhuluma nabantu abasha. Ngabona manje uhlula izinkaluko manje. Uthi usathane inqondo yakho ungashada ngophela konke. Iringi ibopha umunwe, ayibophi isimilo. Kodwa ngakhuluma namhlanje. Ngoba kukhona abanye abazithanda impela abashadile ngoba bayakwazi ukuphatha umuntu. Noma nazazi ingalo sathaniyazi into engikhuluma ngayo. Khona abanye omuntu ushadile bathi sifuna phela lapho. Ngoba le mali bayayikhipha. Kuyabalekwa. Mina I don't forget. Uma ngisindiswa umuntu asindiswa phila ivangeli kwazi wasuma umngane wami baba uMpungosi wazwa ngishelela intombi ngoba etaza shisheni ngoba singakwazi ukukhuluma noma ngakhuluma kanjani namhlanje mina umuntu uthokozisa umngane wami ngithi manje uthe
sonke sithi siyabalela. Phela ngiyindlela lento kanje singathandaza. Angise la ukuthi uverse 8 usitshengisa esebele litafula. Wathi no. Lona li top level. Kodwa manje ukudla. I'm going down. Ngoba khona izinto ezinhle kodwa mawuqeda ukuzidla ushona phansi. Uhlala ungahle ngesikhathi ungahle ubungcola kumnandi kodwa njalo uyaphakama. Othi umshayeli ngithatha la angibeke la angisuse la angibeke la ngesikhathi ngingahle hayi Nkosi yami level iyasuka la iphinde ingibeke la kodwa abadlayo noma bebela bona beshona phansi kwenzenjani uzini. Can I close, Pastor Boy? Let me close in this one. Verse 6 fundile selithi uDaniel ecela ukuthi ungangihlisi sicela ungasihlisi iyakhala induna ngoba induna ithunywe inkosi ithi banikele litafula. Uthi Daniel siyacela ungasiphakeli ithi le nduna ngiyasaba ungeniphakeli ngoba inkosi izonibona niphoqo. Mase dilethwa kulo kanti njengoba nizodlala nizoba fresh ake sithi fresh kodwa Nkosi ngiyafisa ngoyini indawo. Uthi usathane njengoba fresh ngoba usathane uyayiphambanisa into. Uma sizoqeda uthi uzoba fresh. Elesingisi uthi uDaniel lungile nduna just test us. Awungitest uthi awungiteste no 10 days. Ingathi lokho lithi iBhayibheli wamdedela lithi wambosha imfino ushina uyosha imfino ngesikhathi edla imfino lithi iBhayibheli waphela 10 days mabesome inkosi ayibaza abadlili nabangabadlali mayibuka uDaniel inkosi wasuleka nangumfana waze wamuhle lona awunikhona basaba wamuhle lona wasuleka lona lithi iBhayibheli wabuza wenza njani yasho induna abadlali angilona itafula kodwa imfino kodwa ngithi namhlanje lena imnandi kodwa iyahlanzana. Can I close in this one? Lena imnandi kodwa iyagezana bakhona kodwa abatetengeni basalwane lena imnandi kodwa isikhathi inzima kodwa boyisa iyagezana boyisa iyahlanzana. Awutshela abantu abahlala lena imnandi kodwa iyahlanzana lena imnandi kodwa iyagezana. Oh God, hayi ngoba ngiyithanda lento ayimnandi kodwa bangidlisa iyangigeza. uThixo wathi batshena le message ngisodwa Nkosi wefika nini isodwa uThixo ungayikhulumi noma ngikhuluma ngesodwa sebehamba ukuthi abahambe bazi lento ayimnandi kodwa iyageza. Angithi nalifundisa nini uthola uHebrews 4 verse 12 uthi izwi lakhe liphilile linamandla mase libukhali udrinke bekhandla zombili liyahlala shutha limnandi ngoba liyahlala. Izwi obusa uHezekhiya uthi kwathi wadlala umqulu uthi ngawudla omnandi kodwa mase ufike esiswini. Ingakho abanye bazibeshintsha amasonto bafunela ngene ongekho khona izwi ngoba mase sifikile. Man, the same word izwi elifanayo esihlaba ehlukanisayo lingihlekisa mawufunda uJohn chapter 15 verse 3 kumvini uthi uJesu mayema phambi kwabo uverse 3 uthi nina senihlanzekile ngezwi hayibo liyahlaba alimnandi kodwa liyagezana awungakhuluma kodwa nami lena imnandi kodwa iyagezana
uthi ngibuyela ngenkani hayi ngoba limnandi kodwa liyageza akasithi liyageza akasithi liyageza akasithi liyageza I'm done. That's when we I'm done. That's what's the message. Let I not. Good make sad. I will let I not. Sister Masuri wamseluzi yanlimaza lento. Esusatha lungabuyi. Uthi kodwa mawuhleze ekhaya uzwigeza. Uthi umshayelisi lahlaba inhliziyo yami. Langibonisa konke ukuduka kwami. Lenta imnandi. Kodwa yageza. Kwenzakalani baba umpungose izwi lingasekho ngesikhathi sikaEli? Lithi babhele kwapheliswe. Emva kwalokho abafana balala le-altar. Ngoba amanyala bazalwane ayasenzakalela amaphumelo. Akekho namandla la. Sisizwa yilo. Ngoba yathi ungene nento encane sekushiyelo uvusheshe uphapha. Kodwa Nkosi ngona umusa umsebenza kanjani masingaseke ezweni. Ngoba sisizwa yilo. Ukukhuluma ubheke uzuze enkonzweni esusiqakhululwa kanje. Ngezwi lakhe siyagezeka. Yazi ukhonze nabantu nabasebehleba esusatha lehamba. Usayi ngizokhonza nababehleba. Angiselanga bona la. Mawutholisi. Ngayisho kodwa lento basaba. Bengiyathali. Ubonakala usenkonzweni. Bese uzofuna nto. Uthi ngiselisi. Ngiselisi. Simela mehlo ethu. Kiso. Angibelanga moshe isikhathi kwathi ngithandaze nabantu abathi ngicela ukudedelisa unento edinga ukuhlanzeka kimi sekuvala lo mkhosi ongaka wena uze ngaphambili umelazi thandaze kanye nawe mfundisi khuleka nami I need the word ngidinga izwi lakhe engekho ngizothandaza kodwa maye khona usangifisa ukuphuma nento khona into engiyibonayo kodwa izwi lakhe izwile namhlanje noma lingamnandi liyageza sesiyahluka ngegama God bless you mayedwa ngizokhuleka naye wathi mayikhona omunye ungaphumi nezinto zakho akele umsebenzi ozokuhlanza kodwa sikhulumisi Nkosi ngibusise sikhulumisi Nkosi ngibusise mayikhona omunye bazalwane hakodwa Nkosi leta imnandi kodwa yageza Nkosi ngibusise leta imnandi kodwa yageza kodwa yageza vala mehlo mayikhona omunye gijima nje bazalwane asigijima selihamba lelitekisi hakodwa Nkosi haleluya babungangishiyi nje khona nalokho engifisa ukunikela ezweni izwi lingihlabele lokho izwi lingihlukanisele lokho bala meshakho sesiyakhuleka egameni kaJesu Kristu mayikhona omunye I'm praying in Jesus mighty name sibala meshete singaphambili khuleke nani in Jesus mighty name oh God lenta yemnandi God yageza it's not easy hey God yaphilisa kunzima ukuhamba nalento kodwa itshala ukusuka nakwenami enhlizweni lenta yemnandi God yageza lenta yemnandi God yageza ayesiva lamehlo ethu in Jesus mighty name thank you Lord God sesiphambili sisho lomthandazo Nkosi uJesu namhlanje sisini ngiyabonga umusa owenzela wona ukukhulumisa ngempilo yami ngicela bangaphambili besho bonke egameni kaJesu Nkosi uJesu ngiyabonga umusa
ongenzele wona ubukhulumiso phezu kwempilo yakho namhlanje mina ngiyamukela Jesu ngezwi lakho kuba lingihlala kuzo zonke izinto ongasidingile egameni likaJesu ngesikhuleke sonke sibongile somhlekazi sibongile eshakazi